9 ngiqala ngiyisebenzisa. So ukuqala kwami kuyona angiyingelelanga through abangani abangifakayo kule nto ngoba mina ngangisuke emakhaya emafamu la kamaphumulo. Izinto ey'ningi engingazazi into ezethiku like ngangazi ukuthi uma ubhema umuntu ufana ubhema insangu, ayibhemela ugwayi aphuze utshwala yabo lona. So kunofana wakaMashu wakuthiwa uBheki wakaNcikazi Sibongo. Lo mfana lo wakaMashu like ile nto yayidayisa ubhuti wakhe. So lo mfana lona uma efika njalo ekuseni sisebenza nathi seshiftini eyodwa lo mfana like ngimbona ngathi lo mfana ngathi ugroove kwaze kwasa yabo lona. Ngimbuza mabhiza ndoda ayithini ngawe ndoda wona mfethu yali mawufela emsebenzini uyalala ekuseni awulali nebusuku na. Ethi lo mfethu hayi Sifiso bafo into engenza njena mfethu umuntu ulala late yabo. Hayi ngimbona mfethu unamanga kahle yabo. Hayi ngise ngicina ngimbuzi ethi mabhiza ungitshela iqiniso ngoba kwakuthi makuyilunch mina ilunch ayiba ngo-12 to past 12 yabo tea time. So leso sikhathi mina ngisebenzisa ngani ngoba phela ngiwabhema ama-drugs angithi lawa deep kakhulu. Ngisebenzisa leso sikhathi ukuthi mina ngibhemeni insangu. So masibuya ngo-past 12 uBheki yena ayiphuma eshene endaweni zakhe eziseceleni ezathola zona lama-drugs lawa. Uma sibuya emsebenzini bekhale bonke abantu. Bengibiza ngoSifiso ngadladla isibongo. Dladla ndoda engeke yabona insangu yakhe iyanuka yabo lona. Ngize ngibe nekuyisolithi yabasebenzi yabo into engisebenzisayo. Ayikuthi abahambisani nayo yabo lona. Le edliwa uNcikazi uBheki le nto le. Hayi ayinuki mfethu yabo lona. Kodwa uqhamuka nje ubhemile umbona uGrand yabo. Hayi ngithi ngisube sithi yazi le nto yalo mfethu lo. Hayi mhlambi ngangisiza nokuthini nginciphise etshwaleni oba ngiphuza strong yabo lona. Sekunama record asemsebenzini utshwala futhi yabo. Ngithi hayi ake ngibheme le nto yalo mfethu ngizwe ukuthi injani. Mhlambe uzwazi nokugwema nenkinga zemali yabo leyo nto le ngoba phela iyabiza utshwala kunalena into ayisengo-16 rand 18 rand yabo lo nto iyodwa. Hayi mangishayisa le mpahla le mfethu hayi ngiyishaya yabo lo. Mangishaya inombolo ngizwe ndoda engigufta ngenye indlela yabo lona. Okokuqala ngiyisebenzisa ngaphalaza yabo lona. Hayi ngavomitha ngaphalaza hayi. Engitshela uBheki hayi yabona uzoba right ishaye mfethu izojwayela igazi. Hayi ngishaya. Mase ngishayile mase sibuyele eshiftini kuyilunch. Hayi akasekho umuntu okhala ngephunga la lento yabo lona. Ngithi hayi ziyamunca la. Hayi ziyakhala. Unangakusazi mina sengikhiphela mina imali ephakethini yabo lona. Kodwa ayikakangijuva yizo lona. Ngibhema la kuma ngithanda yabo lona. Lo uNcikazi simjovile lento kube uyena oza kumina ethi dladli kuyabheda yabo lona. Ngithi mina yini ebheda? Ndoda yazi lento phela sengiyibhema. Yini kwenzakalani pho? Kunama infections enzakalayo egazini yabo lona. Isisu yabo lona ama stomachs lento namathumba ayagoqana yabona ukhishwa isisu uzizwe ekhathele. Hayi nazi imali ndoda hamba uyithenge lento ubuye yabo. Gijima ethi wena ikwenza ethi mina lento ayingenzi lutho mfethu yabo lona nangakayazi phela. Ethi angiyayikhonto ekwenza ukuthi wena uyizwa lena abuye naye ayisibhema. Hayi muze kufikela naye esigabeni sokuthi nini izingcindezelo emsebenzini lento yabo. Phela singenile egazini manje nemali siyashabalala ngoba everyday fanele ukuthi lento imust ukuthi ibe khona egazini ngeke uphile ngaphandle kwayo. So uyithenga kangaka wena? Ngosuku kudiphenda emalini osuku nayo ngoba ngisho 1000 ungaliphatha manje yabona ngo9 kodwa I'm sure ngathi kushaya u11 sengingasekho 1000. So it depends emalini osuku nayo ephathweni mhlawumbe ayithi nje kuno100 rand mhlawumbe ngizothenga 4 yebo lo nto le. Mhlambe lo 4 lo ngithi hayi ngizobhema nje mhlambe emini nantambama futhi mhlambe ngithenge 2 yebo lo nto le. Hayi so ayiqhubeke kanjalo hayi. Yakuwe mayisiqala ukwenza manje ungena egazini yangilimazayo manje. Yangafetha khona emsebenzini. Yipi imali enkulu wena owayidla ngayo? Bafo ngidlile imali phethu yabona imali enkulu ngayidla ngayo imali le ngaphunyelwa yona emsebenzini yabo lona. Yona imali yangispenda ngempela ngoba a day I'm sure maybe ngangikudla manje 6000 yabo lona. Per day udla 6000 ngosuku. Then
Bekwenzakalani bulokhu uthengile? Ngilokhu ngithengile phela like itsamu yabo lona. Kunamanye ama-drugs ugcina wabhema emaceleni njengama-Rocky yabo lona. I-Rocky-ke mfethu i-drug lethu uma uyibhema manje. Into encane ndoda, into encane, into engaka yabo lona, into engaka. Uthola u-R50 yabo. Into engaka. Uma uyibeka lento epayipini, uma uyishisa yonke iphela same time, akuphele nje iminute uyibhema lento. Abangayi lapho uzospenda u-R50 abangaka usuku lonke. Hayi ingafekthe lento isigcina bese njani singeqisa emsebenzini lento yabo. Ngoba phela ngiyayidinga manje. Angikwazi ukuyithola la emsebenzini. Futhi indlela efanele ngiyithole ngapha ngenze njani? Ngitshombe la emsebenzini ngiyophanda lento. Futhi agcina singafektha nezinduna zagcina ibonita ayidladla ngeke. Khona lento noyidlayo manje sithanda ukuvula. Isayide ufika late emsebenzini noma uyeqa emsebenzini. Yini lento oyisebenzisayo na? Ukuze sikwazi ukungenela sikusize. Hayi ngibatshela hayi. Ngithe ingena ama-drugs kanje. Manje kunzima ukuthi ngiphume kule nto yabo leyo nto leyo. Bethi hayi into engakusiza la i-rehab engakusiza yabo. Ngiyayidinga i-rehab ngithi mina i-rehab ngiyayidinga yabo lento ngoba uziye nyaka lo. It was 2000 and maybe was 2015. 2013. Yeah, 2013, yeah. Then when from 2009 and 2013 bewulokhu uphusha nje ulokhu uhlupha emsebenzini. Lokhu ngiphusha nje ngihlupha nje yabo lona. Ngoba nabo emsebenzini bagcina sebesi-understand istory sami yabo lona. Ngoba ngisho imanager agcina sithi idlala yabona lento isibhetha ukuthi uyithenge ibeningi. Cabanga yabo lona sihlale na ngibhemela emsebenzini. Noma isayibona inkinga yakho ukuthi yini. Uma ukuthi siyasebenza ukusebenza kodwa manje inkinga ila. Inkinga ilento le. Sithi masifika noma esayithini sikwazi ukukuthola yabo lonto le. Hayi siyafika njalo udladla kekho yabo lona. Hayi kambe lapho icende isingenele kuphi na uma wengane yabo lona. Uma ngani nabe sebhema. Ebengabhema. Egcine seyibona. Esebona ukuthi no. Le mali phela manje akasayitholi ngendlela efanele. Uma ngani uhlala naye eThekwini lezo sikhathi. Uhlala naye eThekwini uma ngani uhlala kubo yabo lona. Usekuwa J, uka D yabo lona. Mina ngiqashile mina eMlazi ka A yabo. Ngeke bonke hayibo. Imali ishonisaphi mfethu. Ngithi mina bethe imali mfethu yabo ngishaya izitori nje ngigoqa into engekho yayibona ngeke naye engabambi mfethu kahle sengene kulento ayigcine ebonile mfethu uma ngathi no kunento engiyisebenzisayo hlaniphile lo muntu esifazane mfethu ngoba wakwazi ukuyithola leyo nto yena ngani ngokuguglisha efonini yayibona lona ukuthi uyangizwa uma nginaye nanento uthini ilanguage yami siyashintsha sengumuntu onamanga sesonke isikhathi yabona ukuze ngizuze into engiyifunayo yabona sengungishaya vele yabona angene efonini aguglishe ngama-drugs yabona umuntu osema-drugsini ubehave kanjani hayi futhi uma ngena kuleyo page emafonini ethola ukuthi umuntu osema-drugsini unamanga and ngaso sonke isikhathi ufuna into ezangakuyena yabo wesithathu imali akayibheki bese yabuya ngithetha isifiso ngeke kona neke ama-drugs then bewuhola ngenyanga noma ngeviki? Bengihola ngenyanga yabo. So imali obuyihola ukwazi ukumanage ukuthi uhole ubhema inyanga yonke? Bengikwazi mfethu ukumanage ukuthi ngingabhema inyanga yonke kodwa akwenzeki. Yini nezikweleti ezisemasayidini engenasidingo ebulo lezo zinto. Thothi ngizoboleka imali kuwena mhlawumbe ngifuna R100 bese ngicela ngithatha u500 ukuthi ngifuna ukubhekela nani nokubhema ebolo. Imali yona mfethu ayayingiphefumulisa ngifuna uqamba manje ngoba akukho ngikwenze ngayo. Hayi manje estimate nje ngaholi nje ngaphansi ko12,000 ayibona. So behola 12,000 and above. Yebo. Kodwa inkinga ubungayiqedi inyanga. Bengayiqedi ukuthi inyanga yawo le mali. So le mali bimosheke kubhemeni kakhulu. Bimosheke kubhemeni kakhulu le mali. Hayi lo mama mfethu mangane ama yangibekezelele mfethu yabo. Ayangibekezelela kuhle nami mfethu esipanini bengiyise rehab lapho ndoda. Ngihlala u3 months yabo. Mangane angivashela lapha erehab. Uyabotha nami impilo yashintsha igazi liyabuya yabo. Hayi ngaphuma pha le rehab futhi basho bathi yabona njoba nilanga phakathi. Ukuphuma kwenu ngaphandle maningi ama-chances okubuyela kulento leyo.
ngoba ziningi izinto ezenzeka ngaphandle kufake ney'vike manje yabo lona. Angithi mina kuleya vele ngizophuma ngaphandle sengiqondile angiyisebenzisi-ke. So wena ibikusiza ngokuthini? Ibikusiza ngokuthi ayinuki uma ubuyela emsebenzini. Le nto mina la ibingisiza khona mfethu, ibingisiza ngokuthini izinga lotshwala emsebenzini sengilehlisile. Ngithi emsebenzini ngasekunama-record awu-2 katshwala. Then uqala okay, wena kusho ukuthi uqale uthi uyayisiza noma uvukela umsebenzi. Ngiqale kanjani ngitshe futhi ngizoyi-afford le nto yabo. Ngeke ize mina ingenze like abanye abantu yabo lona. Nazo sikhathi futhi mfethu yayingakagcwali kanjena le nto le. Njengobona kosi nginamaphara kephi. Amaphara mfethu kwase abantu abasebenzisa iglue ngaleso sikhathi. Kuthiwa ama-street kid yabo lona. Wazi ukuthi umuntu olala emgwaqeni ze-street kid abantu ababhema iglue. Hayi manje ngoba sekugcwele nje yonke indawo amaphara. So bekungenzeki uyidele like if ubheme uyabona ukuthi sobheme ka-200 iyadeleka kuthi akhona iyelana ngestaff yabo lona. Or if uthola istaff esibhedayo. Ngoba istaff esibhedayo u-200 awulutho ungabhema ushaye uqeda yabo lona. Umuntu wesistaff esi-right mfethu. Within nje mhlambe nje noma nje lo 300 400 mkhulu. So if ubuye rehab uhlala isikhathi singakanani ungapheli? Ngaphandle. Ungapheli. Wethu ngahlaba 2 months. 2 months. Yabona. Into esibuyisa leso kwesibili yini? Into esengibuyisa kwesibili manje ngiyawukhumbula uguftwa lento abasengiyawazi angithi. Insangu angisayithandi insangu yabo lona. Sengigcile kuphi manje kulo gufti lona ngizwa ngathi uwona ogcila kakhulu egazini kunalo insangu yabo. Uyikhumbula le nkulu phela indlela eziphatha ngayo ayifani. Wento ubuyisa kwesibili ugufti yabo lona. Ngabe ngisakubheka mfethu umngozi wokulahlekelwa umsebenzi yabo. Ngoba kwathi sekufika kulezo igaba mfethu ukulahlekelwa umsebenzi. Ayingase ngibona ngisho mina ukuthi ayi kulungile mfethu ngoba kwase kungenzeki lutho. Ngendlela lento esinempande ngayo egazini yabo lona. Hayi ngoba nje noma wengane naye wagcina mfethu ehlehlisa inyawo yabo lona. Wahlehlela kuwena. Ngoba phela uyayibona naye mfethu imoto emile ukuthi ayibole imoto leni emile bro now we out uyayibona ukuthi yabona into engihlalele la ayikho nje yayibona. Nesibhetha mfethu ukuthi ngihlalele ngibe usolo ebeyedwa noma ayibona ukuthi na yiphi enye impilo engcono azoyithola ukunaleka ayihlalele. Ubamba ngani ukuthi useyakuyeka ke manje uma wengane? Ngiyazizwa inkulumo yabo lonto leyo. Nangendlela usokwenzeka ngakhona yabo lonto. Phela umuntu esifazane uyakutshela mfethu sakudlayite mfethu asesithatha ibreak kancane yabo lonto. Awuyini mfethu ethi hayi no mfethu ayisafuna nje ukushaya umoya kancane yabo lonto leyo. Ngahlazi ukuthi mfethu uyangale ethi hayi angikwala sithatheni ibreak. Ufunde kwezakho nawe ubodo okay la sokunesizwe sekuphuma isikole wasale seku after school. Yebo lona. Hayi la kunesizwe esikhona la yebo lona. Okay, if bewubhemile ubukwazi ukumnelisa umama eCameroon oyikhona eniyenza? Mfethu kuba nomehluko ke lapho omkhulu. Ngoba nje yabona ubudumo babantu abufani. Baningi abanye abangena ama-drugs ngaleyo ndlela leyo ngoba bezwani ama-out ama-road exoxa bolonto ethi yabona mina wakwami ezwa ama-road exoxa noma amathekenti yabona wakwami umebhemile. Khona umjito ongena kanjalo ngokuthini ezobhema ngone ezolana umuntu esifazane. Ngoba phela iphilisi le anti drug le yabona. Showcase vele la ucansini uperforma very good. Okay. Manje akaze kufikeni kulesi sigaba sokuthi owafika kanjani lesigaba sokuthi umsebenzi usuyakuphelela manje wazizwa kanjani noma kuthiwa umsebenzi uyaphela kwafika kanjani nje lapho? Wabuya ngenye indlela mfethu ngoba ngabona ukuthi impilo yami vele ngeke ize ibe khona ngaphandle kokusebenza. Wena wafika lesigaba sokuthi uyakhethisa umsebenzi noma ama-drugs? No, kuleso sikhathi leso mfethu angithi ngase ngiphuma e-rehab. So vele ukuphuma e-rehab wakho okwazi ukuthi emsebenzini amehlo abo esethe wena yebo lona. Njengoba ngitshela ngabuya mina ngathi ukudidisa kancane asengihlala o2 months yebo lonto leyo. Awudoza u2 months ngingabhemi hayi babonke hayi ngiyibambe osokuqala hayi udlala uright. Nakho ke sengibuyela ke yebo lona. Mase ngibuyela futhi sengenza the same thing izinto ade ngizenza yebo lona. Angizafica lesayithini sathi ngizophuma ngo6 mina ngo1 angisekho yebo lona. Mhlambe ngithi ngobheka ugwayi kushaya o3 o4 ngisedrobhini. Gcina ngibona into engisazoyibulela emuva la useke.
gcina ngithi ngiyafika kusakuthiwa induna de igcwele la zizokufuna ndoda. Hayi bo madoda kuthiwa zisheshe i-report namba ubuka lapha kwi-OP lapha. Yaphinca phela kubhaliwe ngepeni elibuku. Kade bezizile isite udlala sangamthola yabona nje. Yeah. So emsebenzini uyeke ngenxa yawo. Yiyona engikhipha emsebenzini. Njengamanje uma ngathiwa nje uyabuyela emsebenzini yini ongafika uyenza? Because phela I'm sure uyalifisa leli thuba ufisa ukuphuma. Yabona ukuphuma bra wami. Yabona ngiyafisa and nginesure ukuthi alikho iPharaMass ulimise la emgwaqeni manje ubuza ukuthi indoda lempilo kuyona uyayithanda noma mhlambe usufuna nje ukuyiphila nje impilo alikho lizothi alifuna ukuphuma. Kodwa manje mfethu lento lena abanye beze bethini bebe lenkolelo ukuthi amaSulumane ayithandazela lento ngendlela eyidimoni ngakhona yabona. Hayi yeke ayikulula ukuthi iphume emqondweni lento. Okay, ofuthi mina if ngingathiwa ngiyakusiza ngingakusiza ukusiza but uphuma emqondweni wakho futhi ufuna uzoshintsha umqondo not ukuthi ngizokuthatha ngiyese rehab nani ayisebenzi leyo nto leyo ngoba manje abanye bayenza leyo nto futhi abafana ukuthi umuntu ngizokwenza into obangenzela uma ngenze into obangenzela intombi yami yabona. Kanti is not like that lento bethu fanele uzenzele ngoba naku kusothanda nakho ngasemqondweni wakho. Uma ngithi ngenzela umuntu yabona lapho ngiqamba amanga vele. Leyo nto kusho ukuthi kahle kahle angiyi ngoba ngoyiyeka ngenzelani ukuthiya wena mina ukuthi uthemba ukuthi lento ngoyiyeka lapha ngaphakathi mina qondo wami asho uma ngiphuma ngoyisebenzisa lento. So njengamanje kuthiwa kunama disadvantages nama advantages wena kusiza ngani? Hayi usiqale nje kuloko ukusiza njengamanje. Lento le. Yabona lento mfethu. Khona ngiyasho ukuthi idemoni bra wami yabona. Kodwa mina side lami iyangisiza and kade ngitshele amajita nje la ngasekhaya njoba kuyiphasika nje yabona. Bayitshela bafethu cha ngiyawubhema impela ugwayi wami nani niyazi kodwa mina yabo kwelami side uyangisebenzela nto futhi uyangisiza yabona. Ngoba yabona kulezi izinto zenu zotshwala mina. Babegwazene ngephasika yabona. Manje yabo lezi zinto zenzotshwala mina zokulimala kanjani zokcross night ematshwaleni neke uzungithole lapho. Mina ngo6 exactly sengisekhaya ebusuku. Yabona. Angisho ukuthi kwelinye isayidi khona iyangilimaza ngiyabona iyangilimaza mfethu ayizwa lona. Kodwa kwelinye isayidi futhi mfethu khona lana mfethu engisiza khona ngibona ukuthi yabona iyangisiza lento ngoba kwezinye indawo eziningi angibandla kanyeke true yona yabona. Like awukwazi ukuthi like if ungashiya ifoni yami la noma ngishiya into ewetha u10,000 angeke yini uzoyithatha uyidayisa. Leyo nto mfethu iyashiyana mfethu yelana nangabantu yabona. Asifanani singabantu khona abantu mfethu abanesandla sidalo yabona. Nami mfethu ngeke ngizibeke muhle ngithi hayi cha mfethu 10,000 ngawuyeke. Ngeke ngizonguyeke mfethu yabona. Noma ngizowuthatha kodwa ngaba naloko buntu lo mhlambe ngithi ingcozi noma u600 yabona. Kuzenze ukuthi nawe umuntu uyabheka ubona hayi cha yena umjedu ushayile kodwa manje wabheka. Angilimaza. Hayi ukuthi mfethu uma usushiya ifoni yakho mhlambe la waflathela sewuthi uthenga ibota engahola sithathe ngishona phansi bake bakushaya nabantu bekushayela ukuthi mhlambe uke wafika lesigaba sokutshontsha kangangokuthi uyashawa uyazi ngithi abantu abaningi bayantshontsha beshawe bephinde bebuyela estradini and ama reason abantu ahlukahlukene omunye uthi hayi mina ngashona nabazali mhlawumbe uba umamncane wadla amafa nje stepfather lapho. So wena akaze kufike lesigaba sokuthi mhlambe ugcina ushayeke emphakathini noma umphakathi uyakusola uyakufuna into efana nalezo. Hayi lutho mina mfethu yawakithi abantu abafani. Yabo mina bra wami yabo kulezi kombe kanjalo kazi zenzeka futhi azoze zenzeka yabona. Leyo nto ngiyitshesha abantu mina bendawo la noma ukuthi mhlambe kunabantu abasolekayo kulimala into zabantu yabona. Batshethi mina umuntu angazocabangela kumina ngoba leyo mpilo angiyiphila ngazongisanganela yabona. Kuneskepe nje la 24 usinte kanjani eskepeni? Noba ikutshela ukuthi mina sifanana yabo mina indaba yontshontsha wafana ngiyenza yabona. Ngiyongibona iswekela ababudludla sonke isikhathi. So ngigwema zona into enjalo. Futhi babodludludla le role enkulu ngokuthi abe nalamathuba nayo. Manje ngoba 24 usuka kulesi sigaba sokuthi ube ubhema imali engango 6,000 per day. Ubhekana kanjani ne pressure
yokuthi njengamanje sewubhema imali engangu-R50 noma R100 per day? Leyo nto leyo uyabona ngoba ngisho yonke into esemqondweni womuntu singamaphara mfethu kodwa asifanani lento engizama ukuyisho ngoba omunye kukanzima ukuthi ekwamukele lokuthi adebhema u-6,000 usehla uyadown. Ngayo yonke indlela yena usengazama ngayo zonke indlela ukuthi at least ube khona imizamo ukuthi le mali eyenze ibingekho ngamanga yebo lona. Which izona mfethu iyona into egcina iqhatha nomphakathi. Shuthi wena uzofika uthola R100 kubaba udludla then bese ubuyele emuva uphinde uzama kanye indlela. Yebo lona ngoba nani ufuna ukufeza inhloso yakho. Kanti akuloko nakho mfethu akwenelisa yebo lona. Ngeke uzohlezi u-right awusokwesikhathi. Amanga lawo. So if ungangi-estimatela nje imali obuyithola emsebenzini ngaleso sikhathi bibizela ngomalini like 40 plus 30 plus 20 plus 10 plus oyithole ngalesi sikhathi usuphelile umsebenzi? Ngiyithole isikhathi ngiphelele umsebenzi ngayithola mfethu but go 100 something blocks yabo 100,000 plus. So kulo 100,000 plus like angithi uyazi ukuthi thina sikhulele emakhaya wazi ukuthi if mhlambe ngithola u50 at least mangithatha u50% ngawuyisa ekhaya benze ukuthi ekhaya ayikho into abayikhombayo ngawe noma bathi hayi wakhipha imali wabenzela ukuthi yabona hayi lapho mfethu ngeke ngigoqe yabona le mali leya ngayisebenzisa ngendlela mfethu ayithi ngineyingane mina ezuthu ileseThekwini lela ekhaya eMaphumulo. So ngangisasebenza ngangayihlawulile lezi ingane ngithola. So uma sengithole leli jumbane mfethu into engayenzanga ngahlawula ingane zami zothu. Ngaphinda futhi ngase ngizipha nemali ukuthi ziqhubeke ifundo. Elinganisela ngomalini? Imali I not like ukuthi phela imali enkulu mfethu yabona kodwa nje umuntu nje omunye mfethu ngamnikeza nje u-30 or lo mali enza 60 kusho ukuthi wena usale no-40. U-40 asusebenza budedengu noma kulo 40 khona into ophinde wayenza ekhaya? No, lo 40 lona mfethu khona into engayenza ekhaya ayikho into engayenza bra ngiqamba amanga ngoba ngithi ngakha ngiqamba amanga ngenza ngabi. Ngayishayela nje amanqindi nje mfethu mali ngiyibheka mama nje ngosuku ngidla 6,000 kuyaphezulu. Futhi le mali lastanga even 6 months. Bro wami 6 months mkhulu kakhulu mkhulu. 2 months. 2 months almost nje ngasho ukuthi 2 months. 2 months ne. Almost ngasho 2 months. Cost per day if siyabala phela 6,000 leyo mali yafika. Yebo lona. Masibala 30 days yafika ku40 yadlula futhi. Angithi yebo lona. So lento mfethu yabona nje mfethu flop bro wami. Mana uyahlala edrobheni kwenzakalani musu uhlala edrobheni yini ekubeka edrobheni? Umusuka lami uyohlala edrobheni. Ngeke ngakubona sidenga. Ngeke ngahlala edrobheni mfethu. Into engisusa lana ngiyongidlalisa edrobheni bami. Is not ukuthi futhi kwakuyizinkinga mhlambe zomphakathi. Ngoba kunabantu basedrobheni babalelinde enjalo. Mhlawumbe umuntu wantshontsha sekhaya abaleke uyocasha edrobheni umphakathi umfuna hayi lo. Mina into engisedrobheni mfethu is like ukuthi yazi into esinakusiya nje awakhethe ukuthi i-drug le izondi imali. Thothi mhlambe ngisuka la ngiye-scrap yard ngiyokala yabona mhlambe lokho phanyana yabona ngiyitholele isibhema. La mayisho lapha ikhopha ithini mhlambe ithi 200 nemali mhlambe 280 285 yabona. Mangithola le khopha le mali le yabona mfethu ngiyazi fa engigoduka yabona lonto leyo. Mina ngihlala isidenge yabona kodwa ngikhethe le mali lena mfethu izodana ibhemeke ungasanishiya isenti lokugibela. Ayizwa lona. First day nje walala ngayo isidenge ulala kanjani uthini approach kanjani amajita vele siyazana mfethu vele nabo sazana khona ekubhemeni ngamtshela bra wami kuntswembi yabona aziphi manje thina bomtshete emadoda ngishawa phela indawo ukulala phela bangisebenza yasebusuku manje. Bethi hayi kuleka ndoda ngeke ndoda usenda ukulala sikhona hayi shayisa azolala nami yabona. Gcina lento yonala kanjalo kanti ulele naye vele imali awunayo ukuvuka futhi kusasa ukuthi ugibele. Uvuka kwakho kusasa futhi uzovuka uqalekile ufuna uphantela isite. Fanele uphanteleni manje ukubhema uphantela ukugibela.
yabo inzima kanjani lona Yeah. uyithathaphi imali efast uma ukuthi ufuna ukugibela njengamanje imali engangu-100 rand And uma ubuyele emuva imali ayikho futhi. ayikho futhi yabo lonto le ziyanda insuku zokuhlala emgwaqeni wazi zabawu-3 zabawu-2 ayogcina yambona u-24 akuseyena-ke manje waseqale encola kanje lo mjidi uselalala isitenga nawe uyibona ukuthi hayi uselalela isitenga lo muntu manje yakubona wena dala ubuyena ukubalela kuqala yabo lo so usenje ukuthi iyona into ingishayeke mina kahle umbona ukuthi ngisesitenga akubuyeki so ile mali enginayo ukuthi ngisebenzise ngayibhema yonke bese ngigcina senzani ngigcina sengihlala nabo labo lo lawo phela ngiyazi bengenzela utho phela ngihlalele nabo 2 days 3 days yize ngisizakala mfethu ukuthi mhlawumbe ukuze ngithole wena thuthukane yabo lo uthi wena 24 ngeke ayikho imali zokuneza wona mina mhlawumbe ngokufaka eTaxini sigoduke holo ngithi mina hayi cha mfethu hayi yabona lapho uyakhuluma ke ndoda hayi nami ngifuna ukugodwa ngempela masikhala eTaxini ufuna ungikhokhela ayihluphi futhi le ngiyajabula ngiyagoduka yabo so from 2009 until njengamanje 2024 wena abakhona abantu besifazane oba-approachayo olala nabo beside ukuthi mhlambe laba ake ngithi nje bakhona nabantu besifazane noma unakhona ukumkhumbula umuntu wesifazane ukuthi uyamdinga manje like mina nje uma ngihleli ngiyayihlala inyanga 2 months or 2 months but akweqingale ngoba ngisuke sengazi ukuthi kufuneka ngikhiphe usawuthi segazini yabo hasha ziketelo wenze lokho wenzayo kuwena udlula kanjani leso simo beside ukuthi mhlambe ngiyazi ukuthi sabafana sibuye siyiphilise ngesandla noma uthi ukinye ikhehla wena ukinye ikhehla noma kukhona umuntu wesifazane oyayumthola ngaleso sikhathi umthola kanjani uyabona leyo mfethu inzima kakhulu ijulile bro yabo ngoba nayo umuntu wesifazane mfethu ngibheka into yami nobethu ngibheka into yakhe yabo lona ubheka itype le type yayibamba ukuthi ayizimina la kodwa at the same time futhi uma ukuthi zikuwena umbambe naye akajampisa akanalutho yabo lonto leyo okay right kushuthi ningayenza into eniyenzeka yabo lona bese ngibheka phi mfethu mina indlela yami bese ibheka le ngane yabantu mfethu angifuni ukuyizisa ubuhlungu yabo lona ngoba isikhathi esiningi mina anginaso sayo yabo isikhathi esiningi sifuna mina semali mfethu yabo ufuna ukuhereza imali so manje wona uma uzoyikethi ngiyayithanda naye ngineza uthando back mfethu yazi umuntu esifazane na ukuthi udinga uthando ngale ndlela le noma ungangambona u2 days kodwa lingapheli isonto ungambonanga yabo lona so mina ngibheke lapho utengane le ngizoyisonto eseduze kwami okay right ivuma umuntu esifazane ngiyamdinga hasha zikhetele kubalekile yabo angicela ngibona hayi ngeke le ngane le hayi ukuze ngaluku ngiqala inkinga ngiyiyeke yabo lonto ekuyeleni lana ukuthi uphila kanjani mfethu ngoba phela uyadingeka phela ukuthi washaza iketele ayideep kakhulu cha like wenza kanjani ngifuna ukuthola lokho mina ukuthi ugcina wenza kanjani noma ugcina ukinye ikhehla noma wenza kanjani kuze lifinye mfethu ikhehla mfethu ngeke ungalikinye mfethu ngeke ngize igoqe ezenqamba manje vele ngeke uzongigoqe because nami ngomunye kodwa nakho noma kunjalo mfethu angabe ukuthi bese kuba into yakho mfethu ozophila ngayo ngithola mfethu ngoba so ugcina wenze njani because ngeke uyamdinga umuntu wesifazane vele uzogcina ekinyisile if yabo like ngingathini njengoba usho ukuthi into yakubusela lento le embhemeni ingoba ubukhumbula noma ubunalo wamqondo ukuthi uguft wakho unjani nomuntu wesifazane noma ungalikinye ikhehla angeke uhlele ucabanga ngalendlela ukusho ukuthi uyadinga ukuthi umbone noma ukuze lokho usuke wenza ukuthi enze leyo wenza kanjani leso simo leso ngoba phela ngaze ngazokuthuba ndanye ecaleni lokuzwengula hayi no kaze mfethu wenze lokho mfethu kushuthi kahle mfethu lento lena igcine sihambiselana nanayo mfethu imizwa mfethu understanding mfethu ugcina understand ugcina understand vele mfethu umuntu osendele naye eduze mfethu awunayo yabo so mfethu ayikho ngeke ngikhola mfethu ukuthi ungahalela idrink imalungene nawe uyayihalela imalungene nawe but iplan uma ungenayo ugcina understand exactly iplan angizokuba nayo ukuthi ngizobe nayo so angiyeke yabo lona
kusho ukuthi uma ngabe edlula nje la nezinto ey'nkulu uyabuka wena ukuthi akadlile wavele ngizomdlalela ngesikhathi. Yayibona khona kuba khona lokho ichwibi. Yabona ipenduka ingane ibona ingane lo muntu lekhokothilele phansi noma ukuyimisele lo mjita lo. Mana ngalesikhathi uphunyelwa izimali asikho ayikho inkathi ethi umuntu wesifazane mhlawumbe ongathi wadla imali yakho noma kwenzakalani. No mfethu ngabe ngiqamba amanga mfethu akekho. Akekho. Ngoba ngitshela ukuthi lento is like ayimanje ngoba yithe ngiphunyelwe izimali. Into engiyenza mfethu ukuze ngisondana nomuntu wesifazane ngangiye ngoqabula yibolo nto. Ubuthenga. Ngiyawuthenga kodwa ngingenayo lona ohlezi eclose nami zonke isikhathi ngoba angithi uyabona ukuthi lento uyidinga kangakanani. Yebalekile kodwa phela manje mfethu yabona akita ama drugs. Yeah. Kahle ngasho ngikhuluma eqesithi ngasho ukuthi ama drugs abalekile kunomuntu wesifazane. Mangabe usema drugs. Usema drugs. Wona abalekile umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane. Ofuthi even kungathiwa uyakofarisha ukuthi okay if ubuye komphantweni mina ngibekela u50 wami ukuthi ngishayise wona bese uyaqhubeka uyaphanda angeke uzuyithathe lo offer. Ngithi akangibekela u50 wami. Yena ethi ngibekele u50. Why? Like uzokuthengisela ngo50. Oh okay uzongithengisela ngo50. Ngisale namalini mina. Ngoba nje mangisebenza kahle ukuthi ngibuya nalo 50 rand ethe na uzongidayisela ngeke utana yena akaye shuthabalekile mana ngitshela uyimisele yini konje uthe vele angeke uzuye umbhemo manje very soon and ayikho into engakwenza ukuthi uye umbhemo. It's hard bro. Izingane zakho zingakanani zithini uma ibona ubaba ebhekene nalesi simo lesi? Yabona lo mbuzo bro yabona mfethu. Yabona mina utena ungithena amandla mfethu ngoba awesiphathi ngcono ngisho lenye ehlala eThekwini ngoba ayibona into ezenzakalayo phambi kwayo yabona especially ibona ilimala kakhulu and futhi engazi nanokuthi yaphasa kanjani umatric yabona ngoba ngiqede isikole yena unyaka wesisikayo lo iqedile unyaka wesi4 iqedile yabona. Engisho ukuthi awuphasa kanjani bethu matric ngoba I'm sure phela ingane iyabona lento ayithandi mfethu. Yabona nje uhambe emadrobheni. Iyabona amaroad amaphara mfethu yabona. So nakuyona emqondweni wayo enhlizweni yayo iyafikela lokuthi yazi ubaba nami. Baba hlampulapha. Mhlampulapha yabo lo nto le. Tufo ngoba uclean nje manje right yonke into. Mfethu. Yini wena ukuze ube right empilweni ngoba uyasho ukuthi okunye kwakho akuthandi. Yini engakwenza ukuthi wena uyibone right empilweni? Yabona mfethu into engayibona ukuthi ngi-right mfethu njengamanje. Angi-understand. Yabona ngifana nomuntu nje osehlane mfethu yabona ngoba nami manje ngiyabheka ukuthi yini mfethu into engangikhipha nje mfethu kulento lena it's hard mfethu. Ngoba makuthiwa mhlambe izinto mfethu zimana ukwenzeka uthole noma ileso sipande manje asikho isipande bethu sivuka manje usebenze manje yabona kodwa lento like uze uphume kuyona ngizama ukuthi kuyadinga ukuthi ungathola into ongayikhipha phezingane. Kodwa uyasho nje ukuthi ubusebenza ubuweqa emsebenzini futhi uhambe ufuna yona ofuthi umsebenzi uma ungawuthola manje ungayeka umsebenzi sengayeka mfethu yabona sengishizi kakhulu phansi ngihlale kakhulu phansi and angisathande yabona nto engisho ukuthi mfethu ngingayeka mfethu ngingayeka. Tshela mina ubhekana kanjani nepressure usuke eThekwini kade usebenza Transnet no Metro Rail kade vele siyazi ukuthi mubuyile ubudala into eziright wenzela abashana wenzela umndeni wenzela uma wenzela ubhuti into eziright ubhekana kanjani nepressure ukuthi umsebenzi uphelile ngoba kubanzima ngisho umuntu ongakaze mhlawumbe okwenzeka iphutha ngempela emsebenzini. Wena ubhekana kanjani neleyo nto yokuthi uyazi ukuthi kulesi sigaba wena wenze ukuthi ugcine ube la noma ubuya vele ekhaya usuyile nto usuyiyo nje usaliboni nephutha? No bro yabona noma kube cishe kube kanjalo kodwa ke uma umuntu umqondo wakho usebenza ubuye ya nawe phela iyabuya ifo mfethu kahle kahle yazi isigaba engikusona nje kunjena ngabe angjena through yimi
ngoba manje i-pressure mfethu ngeke ngakushaya ngoba ushawe ngisho kwenkathi yabona uvula ifridge mfethu kunzima kabi and ukuvula uyazi ukuthi leli fridge kade ngilivula proud because bengisuke yayibona ngibuye wazi nempahla mhlawumbe nami yonke. ikhonto yami engiyifakile yayibona manje awusafake lutho mfethu uma uvula ifridge uma kuzoba khona nje mhlawumbe umuntu ozoba naleyo nhliziyo ithi ufunani lapho ubekeni uthi hayi ngibheka amanzi abandayo yabo uwabekile ngona lawo manzi yabona kahle nje futhi nje wena kunzima kahle yonke into futhi manje izinto kumele u-accept ukuthi udlalela kude nazo. udlalela kude kahle nazo Kodwa uyazi angithi kade ufika la ekhaya ubheke efrijini uthi khonani and ubunanalento yokuthi mhlawumbe ucheck ukuthi ineshodayo la ekhaya. yabo Ubhekana kanjani naleso simo leso? Uqala nje ukubona ukuthi wena awusakwazi ukuthi ubhekele umndeni, awusakwazi ukuthi uvule ifridge ukhululekile. Mhlawumbe abanye bayathula abanye baze bekhuluma. Ukhona yini wakukhulumisa kabi entweni efana nalezo zinto ezisondela nekhishi hayi akekho mfethu ngoba ngisho namanje mfethu nenkinga engifuna ukuyenza mfethu ngiyangena ngizenzela yabona akukho la kunomncele khona mina ngisho ukuthi ngize ngishawe isazelo ngoba phela ngi-out nami ngiyabona mfethu asikho isidingo sokuthi ukhobhana nefridge uvulwa ukuthi awufanga lutho ufunani lapha manje okay umndeni uyakuthanda yonke into right ekhaya inkinga ikuwena inkinga ikumina nanokuthi ngeke sikubalekele ukuthi phela noma ulibona iphutha kodwa futhi angeke ufana nomuntu ozothi yebo khona ungangisiza futhi ngingalibona usizo lakho kodwa uma ungakubulala emqondweni wami ayikho into yenzayo ngoba usazohamba kahambe mhlambe ngiphinde nginantombi futhi back yabona kwamanye kahle ngenzela wena ngizenzeli yeah so sikhona yini isigaba noma uyayibona ufike kule sigaba sokuthi awusathanda ukubhema nje sikhona mfethu yabona sikaningi kakhulu mfethu bra siningi kakhulu ngoba yabona nje I'm sure mfethu lo nyaka uyophela mfethu sengasayisebenzisi into zami ayihambe kahle kodwa ngalendlela engicabangayo yabona uma kuphuma into zami mfethu ngikwazi ukuthi ngifeze njengomuntu ngibeka right kukhona yini okubekile noma mhlambe khona isitifiketi osasenzile sikhona isitifiketi engisasenzile mfethu yabona security naso isitifiketi esilayithile lona mfethu jazi ukuchokha impilo mfethu yabona ukwazi na ukuthi ukuma ama-fingerprint right yini ndoda phela izinto ziyasula mfethu e-police station apha uyasula ama-fingerprint mfethu yabona ngerent uyoshaya lapha e-police station ngoba khona ngeke ize ngisho njalo angiyena umuntu oboshwa njalo cha kodwa-ke uboshwa sengangaboshwa uma uthola umsebenzi uzona ntungu uzowuyeka nombhemo noma uzoqhubeka ubhema kuphela wenzela ukugudluka ngala hayi ngizowuyeka bro ngizowuyeka mfethu yabona kubuhlungu mfethu ukubona mfethu nanokuthi ukubona kubuhlungu ukuyibona uphila impilo eyodwa mfethu umnyaka neminyaka not even 1 year wena kuyase ekuseni into ecabanga ngapha ucawundi ufanele uzama indaba ukuthi ubhema kungithethe ungavuka ekuseni ukuthi uzame indaba ukuthi into eswini khohle ulamba mfethu ngazuza amathumbe ngathi ashayisana kodwa uphethe u50 lana nakufa uthe into okudla ngeke uzuyithenga so wena phakathi kokudla nombhemo uthatha umbhemo yokudla mfethu ukudla kuyaphilisa kodwa ngeke kuze kukuphilisa lesikhashana esincane lesi nje usuwona udinga umbhemo manje ufuna kwenzakalani uma usuqalekile kahle uma usuqalekile mfethu namagazi angafana kahle yabona ngoba bakhona abakwazi ukubekezelela ukuqaleka khona abangakwazi ukubekezelela ukuqaleka umuntu encamile ngisho untshontsho yabo labo bandi laba abakusabayo ukuqaleka thola abantu bezehutshwe emphakathi beshawe yini uhlule ukubekezela yabona ngoba like lento abanye baza izinto ezihlukene umuntu othi mhlambe ezwe iqolo ngathi inqamukile yabona akwenzeki lutho ayazasebenza nje ukusebenza lo muntu omunye either mhlambe wenzani yaphendukele isisu akhishwe isisu uphila nje uyazizwa ukuthi awuphethwe isisu angithi kodwa uma ungabhemi then siqhubhuka isisu sikuthuma etoilet into eyibhadi kabi yabona nje iningi sebenza ngayo lento so wena ubhekana wena yini kwenzayo ukuze ubone ukuthi okay ngiqalekile njengamanje mina njengamanje engenzayo mina engiphila ngaphansi kwayo
mina ngifela ukukhathala mina ngathi ngalala yabo ngicobeke Yeah. ngijuluke yabo yabo njengoba ngijuluka nje kanje yabo Kushuthi konakele. khona kuqaleka ngibona arrostile kanje ngibona arrostile Manje iyona nto inkinga obhekene nayo leyo. yona nkinga ngibhekene nayo I-security usayenzile akabuye. yenzile ama-grade ami ngiwenzile wonke afaka abuye nje end of this month Then ebese uyakasizwa wenza bese clearance. kwenza kasile wenza i-clearance. Okay. Yini wake wayenza like uthi ngeke le noma ngathiwa ngibhemile angeke ngize ngiphinde ngiyenze. Into ebuhlungu Ebuhlungu noma ebuhlungu nje kakhulukazi ngoba ngeke uhlule uphinda into emnandi. ayisho mfethu uyabona into engasho ukuthi ngeke ngize ngiyenze umuntu wambhemile inkunzi into engiyisebenzisa kakhulu yabo Ubamba inkunzi. ya inkunzi engiyisebenzisa kakhulu ngisesedrobheni yayibona so ngabona futhi nakhona ukuthi akuyona impilo le yayibona Yeah. akukho right mfethu ukuthi phela inkunzi ayifani mfethu Yeah. Kodwa isamba Buwenza yiphi inhlobo like told samba siba u3 like uchaze ukuthi masiwa nakho uyaqhamuka uthi one uphethe ifoni wena mhlambe sayibona ayina mhlambe ke siyithathe kahle yayibona mhlambe uzolwa mhlambe uyakwazeka yayibona into le so iyo into angivula amehlo athi yabona nje indaba yenkunzi mfethu isiphethe ukuthi mntane ngiya ngizama enye indlela ukhona yini umuntu esingathi mhlambe wagcina eshona kuleso simo noma hayi no akekho agcina eshona noma phela ungeke wazi mfethu ngoba nawe umusu usesigamekweni awenze isigameko bese uyalinda ukuthi hambe ngiyomthatha umuntu enjani yayibona lonto neze leyo nto leyo niyafohloza nishona phansi kodwa uke waboshwa under leyo case ngeke ngaboshwa under lo case lawo enkunzi okay so yeah ngiyathola ukuthi kunemali oyisebenzisile engango-40,000 within 2 months waphinde waphusha empilweni bewungahola imali ngaphansi kwa-12 k of which bekuyimali leyo after ama-deduction angithi yeah so yonke le mali before umndeni wakho ubukade wenzela into e-right hawu base exactly then after into eku-affectile kahle into ekugcina iku-affecta noma egcina ekufaka leso sigameko leyo ukuthi wena bayothi uma ubuyela emsebenzini bethu abantu uyaba-affecta or wabuhlungu so wena uqale ukubhema umbhemo ngoba nakho ufuna ukuthi abantu osebenza nabo bebe-comfortable noma be-around wena yonke into ibe-right nokuthi bengazeleli udaba belifikise ebimanager noma ey'nduneni yayibona lonto leyo ngoba bewukhathalela umsebenzi into yayibona lonto kanti ngala we-affecteka kanti nge-affecteka umjida lo okufakile yena ube-survive kanjani while wena ungala eceleni ustrafeka ukusebenza nokuthi uyeqa bese neqa nonke noma yena-ke lo mfethu lowo so mina kuze kuqale endaweni yami ukweqa sahlukaniswa nalo mfethu ngoba sekubonayo ukuthi ayikho into esetshenzwayo sihlangene like abangani ukuthi mhlawumbe niyahluka nenzani so nahlukaniswa ngalokho yena wayophoswa kamasho mina ngathathwa mina ngophoswa esiphingo yayibona lonto leyo sahlehlelana nje sesibonana uma kuthiwa ama-meeting yayibona lonto leyo ukuthi yena wayiphila impilo kanjani ngale kamasho namanje awubanga ukuthi phela yena uyena waphelela umsebenzi kuqala kunami mhlawumbe waphela mina kwaphela 2 years nami wasungiphelela umsebenzi kodwa umuntu walehle umsebenzi kuqala uyena okay hayi thola ngiyabonga ukuthi siphelile noma khona la kusala khona ya mfethu akuthela khona mfethu ukuthi yabona le mpilo lena umuntu ayikhethayo inzima and wayengazi yayibona ya ngiyathola ukuthi ukube sasinalo ulwazi ukuthi izinto ezingama-drugs into ekanjena ngaba zange seziyiqale lento so engithanda ukusho ukuthi wonke umuntu noma kuthiwa uxakeke kanjani khona izinto mhlawumbe ezikuphambayo empilweni noma emqondweni ungakulinga uzame ukuthi usiza impilo yakho i-stress sakho ngama-drugs ngoba uma usungenile umnyango wokuphuma mncane ungangembobweni ayide owokungena awucingi uyabona ungena noma ikuphi ya noma ikuphi
So ngifuna uku-advise kubantu nakubafowethu abafunda ingane zesikole ukuthi no, ama-drugs ayihambele kude kwama-drugs. So ubona kanjani ukuthi lawa ama-drugs, ubona kanjani ukuthi lawa akusiwona ama-drugs? Ngoba phela angithi abanye babhema insango. Khona umuntu othi mina ngibhema insango kodwa ama-drugs angiwabhemi. U-affect-eka kanjani lowo muntu ukuthi egcine efike ema-drugs-ini? Affect-eka kanjani lowo muntu ukuthi ngene ema-drugs-ini? Kanjani kahle kahle ukuba nani mfethu, ukuba nenhliziyo engaphandle nokuba nokukhala wena mfethu, ukuba yithatha yabo, ungazazi ukuthi kahle kahle yini into oyifunayo, nanti lokho ofaka ukukhona faka ukwenelise futhi ungazi udlulele kukunye. Uma uzoba yithatha wena njengokuthini ubhema insango, nangu lo useceleni kwakho uyayibhema insango kodwa ifakwa ama-drugs phakathi, bese wena ufuna ukuthini, hey awungizwise lapho phela ukuthi kunjani uma usubhanqe nensango, uyayibona lona into iqala lapho konakala. Uma sekuzizwa usuyezwa nilogufta awufani, nangu ugufta athi mnandi yabo, uyahlala egazini, la mawubheme ngo-7 lento uzokushaya o-12 isesegazini. Hhayi ngeke ngigxile ngala. Gxile ngawo. Kanti impilo yakho usuyibulele. Phosela-ke iy'ngane emakhaya amazi ukuthi yini ofisa ukuthi ziqaphele nolimale kuzona. Ngifisa iy'ngane eziqaphele nje, ziqaphele abangani. Ayikho into ebheda njengomngane empilweni. Zimntana ngikhumbula amazwi kamami nethi yabona into ekuthiwa umngane emhlabeni ayikho. And wayeqinisile, so ngi-advise nazo-ke iy'ngane zesikole lezi okuyizona ey'thanda izinto kakhulu ukuthi azobheka abangani ngoba yonke into iqale emnganeni uzogcina usungena ey'ntweni.